bese uyabheka ukuthi ubani lo mshayela kangaka. Mina ngizongena mawukuthi uzongijoyina wena lokuhleli lapha isikhathi eside. Awusize ngicela Cha, nginucingo cula qala mase Letha ngiyaqala. icingo lwami umhlanu wani lo. Ayichange kudinner inhlobo webuti anibani. Kodwa indlela ovela wayiphatha ngayo, hayi ngisashaqekile. Uyazi manginuka ilaptop kunelinye iphunga elikhamukayo nje lana. Futhi ekho umuntu oyithinta laptop yakho. U-Anirbhan othintile. Sithola ulwazi lokuthi kunesigila mkhuba esiyingozi esifikela eKolkata. Uthi Clipboss ngimqaphe ngesolokhuzi. Uyaphi kusamnyama vuka ekseni kanjeni? Ikhona impipho ethile lokhu isisengulwazi lapho elinikeza amaphoyisa. Sengisithathele isinqumo, angeke ngisawenza mina lo msebenzi. Usikhwizo omncane kuzomela lishayele ibhanoyi. Thirdly ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesikhombisa kuStar Khanya kuphela.